usho kazi welcome back to Speaker Nawe. I'm still uphothela DJ. So today bekade ngifuna ukubona indaba le trendawo uScott Maphuma. Samazi uScott Maphuma u2024 intwana ivele yafika kumapiano yakhoze havoc, but I think this year izinto zimhambeli kahle because uyatrenda lapha abantu abaningi bafuna ukumkhansela. So ikhona ivideo sike sayenza last day ku Speaker Nawe. Esikade sicompare kahle uLimtrezi noScott. So abanye ke bake complain kuma comment bathi akukho fike kuba complain ntontoni, but I think i-record label abasana kuyona iGimba Entertainment, so I think yenza kahle kakhulu because i-produce abantu abawu2 abamaster ngonyaka owodwa. So I think bebeza kahle kakhulu, but I think into ekumele benza kakhulu ukubenzisa i-PR training because intwana ziyakhuluma nje kuphela. So ikhona interview adenze uScott Maphuma lapha kwi-podcast LTD podcast. So ikhona la afika show khona le ndaba zokushutha nabantu because akayena nanomuntu wabantu. So I think intwana izinto efika kakhuluma lapha izona ezimkhathini nabantu because bekade vele kuthiwa akafuna ushutha nabantu, but nje unalo attitude yakanayo because ikhona i-video engeke ngayibona kade khona la Eastern Cape ade semthatha enkandla lifestyle nakhona ubethensi nje la. So I don't think umuntu ofriend and I think izomshaya lento, but when it's coming to i-talent, I think i-talent unalo uke was release a statement lapha nezama uxolisa, but I don't think ikhona into ezo nje because into wrong kakhulu i-behavior yakhe. So nje ngifuna ukwenza leyo video because I think uScott use-hot and I think une-future e-bright. So I think lento enzakala kuyena ngiblame kakhulu i-record label because indlela akarana ngayo uyapostela izinto zakhe naleya interview ayenze noLtido. I don't think ayi-necessary. Maybe wabona le interview ayenze uLimtrezi because uLimtrezi uyena umuntu waqala ku-LTD podcast and wena wafika wakhuluma nje wa-right omjida, but bobabili bayabonakala ukuthi abanayo leyo training, basho nje izinto careless. So I think uScott lento eyenzakalele even i-wrong, but I think izobhilda kakhulu i-brand yakhe because right now uyatrenda kukhulunywa ngayo even nasendabeni lakhe bafuna ukumkhanselisha ngempela abantu and I don't think bazowina ukubemkhanselisha. So I think uScott lento esenzakala sivele yamenzela ifame kakhulu because ubhale kuma-tabloids everywhere because there's another issue ekhona kumapiano. Ama-artist amaningi amapiano aney'ngoma ezama-hit but asibazi bona like abakwazi ukuthi i-brand yabo iba bigger than lento abayibhildayo. So I think lento esenzakala uScott sivela enhlanhla because lento sivela phusa i-face kwi-brand yakhe. So mothi uScott Maphuma wonke umuntu uzokhumbula manje even umuntu ongalalela amapiano because bazama ukumkhanselisha lo. So I think uma ngathola nje umuntu oyi-management i-right, especially right now, bengakwazi ukuthi-turn around into yakhe ibe i-strategy because I think intwana idophu kakhulu, especially leli side lokuthi uyakwazi noku-DJ. I think yona into ezomseva kakhulu noma bengamkhansela kuma-show usazowathola ama-gig as u-DJ, uyakwazi uyak-DJ uMC uyadansa. I don't think ukuthi ungamkhansela easy umuntu onjenga after esethola ifame. Sho Scott Maphuma I think usenayo i-future kumapiano. So yeah, umbono wami uSpeaker Nawe nathi asilu namuntu, but sekhona ku-Twitter @Speaker Nawe, Facebook Speaker Nawe, sikhona naku-TikTok noma singajwayelekile si.Speaker Nawe. Away, we're out.